أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lalela ngikuphindele. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Lalela ngikuphindele. Ngithi mina wakoShandu. Mina wakoShandu angikhulumeli omunye umuntu. Mina wakoShandu. Uma ngingashelwa, siyashelwa phela manje thina sisasheli sesibadala. Sesinamakhosikazi sizinzile emizini yethu. Kodwa uma kungifikela ngoba phela iSlam iyangivumela ukuthi ngithathe baze babe u4. Angithi iyangivumela iSlam ukuthi ngithathe baze babe u4 ngoba abantu ababulala isithembu yilabantu laba abanenkinga neAfrika, abanenkinga nabantu abamnyama. Babengafuni ukuthi abantu abamnyama bande bagcwale ngendlela ababegcwala ngayo. Base bethi no, asize nomthetho ukuthi manje indoda nedoda ayithatha unkosikazi ngamunye. Okuwukubulala ubuntu bakithi lobo. Angikho ke lapho. Ngithi ke mina manje uma mina ngingashelwa umuntu wesimame onezingane eziwu5 noma eziwu10 engizibonayo, ngingamvuma loyo muntu wesimame ngimthathe abe umkami, ngizi-adopte lezo ngane noma zizokhula zingidelele ngoba zobe zazo obaba bazi ukuthi obani. I don't care. Kodwa ngingamthatha loyo muntu loyo wesimame ngakhe naye umuzi, siqhubeke naye noma engeke sangizalela, vele ngizele izingane enginazo. Angithi okunomuntu ozofika kimi athi babambatha mina anginayo ngisho yodwa ingane, bese ngiyamthatha lowo muntu loyo ngiyenze zonke imfanele kufanele zenziwe, angigane ngiganwe, bese kuthi ekugcineni bese ngiyathola ukuthi unama-abortion awu5, ukhipha izisu kawu5, wakhipha izisu eziwu10. Loyo mshado uphelile ngalelo langa. Angidingi beluleki, angidingi kuboniswa. Umngani wami, umntana sekhaya, u-anti, ugogo, umkhulu, babomkhulu, babomncane, umalumekazi. Angidingi kuboniswa. Uma ngitholile ukuthi wena unama-abortion awu5 noma awu10, kodwa ngingahlala nomuntu wesimame onezingane eziwu10 engizibonayo zigijima la ebaleni, eziwu5 igijima la ebaleni. Ngingazi-adopta lezo ngane lezo, ngizikhulise njengabantu abami, ngimthande, ngimnike uthando lweqiniso, ngimthande njengalaba abanye engibathandayo. Noma ngazi kahle ukuthi lezo ngane lezo vele, ngoba kushiwo vele ukuthi ingane iyalazi kubo, zizokhula mhlawumbe ezinye zingijikele, ezinye ziqale zingithuke njengoba sihlale sibona nje ingane umuntu ayikhulisa ingane iqeda imjikela imtshela uyena ubaba wami, awuyena umama wami, kodwa uyikhulisile isikhohliwe. Anginankinga, ngingakwenza lokho nomuntu wesimame ongazange abhoncule izisu, ongazange ahushule isisu. Akekho umuntu emhlabeni engimnyanya njengomuntu ohlukumeza ingane. Ake ngiphinde. Akekho umuntu emhlabeni engimnyanya njengomuntu ohlukumeza ingane, ngoba ayinabani, ayinamkhulumeli la emhlabeni. Umkhulumeli wayo munye, umdali kuphela. Akekho umuntu engimnyanya njengomuntu engimbona ehlukumeza umfelokazi. Angikuphindele. Akekho umuntu engimnyanya njengomuntu engimbona ehlukumeza umfelokazi, ngoba akanamkhulumeli. Umyeni wakhe wadlula emhlabeni, wena usuyamhlukumeza, uthatha advantage yokuthi akanamkhulumeli. Be careful. Umkhulumeli wakhe umdali kuphela. Umkhulumeli weyintandane umdali kuphela. Nalawo bantu labo umdali abaphile lolo zwelo lolo, lowo musa loyo ukuthi bakhona ukuthi banakekele izintandane, banakekele abafelokazi. Angibonga.